Bengithi lizokuna ngaphambi kwendaba ingxenye yesibili. Izinyanga ezilindwayo, ubuhlungu obuhlalayo, kodwa nethemba elingacimi. Yebo, wayengangabazi nakancane ukuthi nakuye akusekude ukuba kugcwaliseke amaphupho nezifiso zeminyaka. Kodwa okwakuyinkinga kwakufanele alinde futhi abekezele. Phela noma ubuchwepheshe buphezulu, izihibe zisekhona. Ukuphazamiseka okuncane kungalimaza iphupho elikhulu. Konke kudinga isineke, ukubekezela nokulinda. Wayengenanhliziyo uMhlengi. Indaba yezinyanga ezilindwayo ayimsabisi. Minyaka eminingi wayelindile. Lezi zinyanga bezingekho lutho kuye. Wayesekulungele ukudla izithelo zomsebenzi wakhe. Wayengayifuni imali kayise uMhlengi, uzisebenzela eyakhe. Usoqongobozela esikhukhwini sakhe, hhayi ngobuqili. Uzakhela iphupho, esebenzisa amandla akhe uqobo. Usazokhathazeka emoyeni, emzimbeni, emqondweni. Kodwa konke akusho lutho kuye, ngoba usondela enkululekweni. Ubuhlungu bomzimba akabesabi. Uselungiselela impilo entsha. Kodwa okubalulekile manje kuyena ukuba asheshise enze lokhu abehluleke ukukwenza namuhla. Wabuka iwashi esihlakaleni, waqonda esibukweni. Ubuso bakhe babubhalwe ukukhathazeka, kodwa inhliziyo yayiqinile.